kahle. Nawe shona phela amen uzoshoda ngoba kwenze njani. Sanibonani mara. Amen. Abohlala serious. Alibonge igama lenkosi. Mfundisi wami ngiyathoba phansi kobuholi bakho. Obaba bonke. Omama neyintombi neyinsizwa Sunday school ngiyambingelela ntambama emini egameni lika Jesu. Mekhona la ama strings lawana nje uze nawo nje kancane incebo yami as a backing emuva lapha. Ngiyabonga kakhulu bazalwane izolo ukuba kanye nami ngihlale kahle. Sakhonza kahle izolo kulesi sikole esinegama elidide umfundisi. Sakhonza kahle kakhulu sabusiseka. Namhlanje kanye nami esontweni ngibona no baba uCase bonke singaphelele sinohlamvulo lwentazi ingeyodwa. Alibonge igama lika Jesu. Awutshela umakhelwane sesiyezwini manje. Cha mqhwebo ngathi ulele yozela. Thane makhe sesizwini. Kodwa nenhlanhla kade ukushumeza umuntu omfishane nonentshetshana ongayiqondi noma iyakhula noma igcinile noma kunjani kunenhlahla nje ubusesekile nje sesiyezwini. Ngilale kahle la ngilale khona ngilale ngathi ngisehotela ngipheshethwa amafeni wena. Asuka. Banda ngihleze ezitezi imvula iwindi. Upstairs uyayazi ngomfundisi indaba yewindi endlini ephezulu. Amen. Ngilale kahle. Okwazi ukufunda akangifundele. Izolo sixoxe ngalento yokuba umfokazi lapha emhlabeni. Awulisakhuluma ngithi. Sikhuluma ngokuba umfokazi ekuphi lapha emhlabeni. Namhlanje ngifuna sixoxe ngalento yokuthi you need a weight noma udinga izwi loqotshiweyo ukuze ufike la ufuna ukufika khona. Udinga izwi loqotshiweyo noma izwi eline authority phezu kwempilo yakho ukuze ufike la ufuna ukufika khona. Funda wena osutholile noma ungaqala nje ku verse 2 ukwehla kancane kodwa wona ngifuna ukugxila ku verse 4 no 5. Luka chapter 5 verse 2. Yes. Wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle. Mayindula kukhulunywa ngoPetro. Isihloko salapho sithini? Anyone ophethe iBhayibheli ngiyazi ifona izivezi isihloko. Yo. Jesus was the first disciples. Okay. Shona ngapha ezulwini. Ukubizwa kukaPetru nababe naye. Ukubizwa kukaPetru nababe namhlanje engathi ubungayijika lento kuba benguwena nje bengizothi ukubizwa kukaKhoza but wena uzisho wena. Ukubizwa kukabani? Naye njani? Ngoba lalela kuba khona abantu abakhona bese kuba khona obiziweyo noma ababiziweyo kubantu abakhona. Asibizwa sonke eningini kodwa sibizwa singabathile phakathi kwabantu abathile. Keep on playing ngibingelelile konke. Ungazi ungilimaze lapho kanti asibingelelana. Ngithandile umfundisi omfundisi baze bavahle labantu. Khanikaza nazi igqoko zakho ngoba ungathi ezombutho thini. Awusanibonani. Ngike ngaxoxa noThixo ngelinye ilanga noma kulungile ithi ukuhlala kancane uzophuma imcondo uvela ungenayo. Ngike ngaxoxa noNkulunkulu ngelinye ilanga ebusuku engixoxisa ngendaba yesibhedlela. Uma sixoxa lapha embonweni si analyze lento yesibhedlela ukuthi esibhedlela kunabafike bangene khona batreatwe baphume bathola medication bahambe baye ekhaya. Whereas kube kukhona abanye okade bahlala nabalele nabasazohlala. Kube khona abafika batreatwe bashove ewodini kodwa kuso isibhedlela yibo dokotela yisi isibhedlela siyafana. Kusho ukuthi inkinga zabo zithe ukujula kancane kunalezi ezabayo. Okay.
kodwa uma sixoxa noNkulunkulu sasesidlula sesiyo-analyze le yanto yaleli word eliserious elinamagama amathathu elibizwa ngo-ICU noma ICU. Lesi asibhedlela akumeni kule yawodi angeni nanoma ubani but ngena abantu abathile bekhethele. Akungena nanoma ubani. Futhi umuyongena khona kusuke sekunakho ukucabangela ukuthi kungenzeka uphume kwenzeka ungaphumi. Number 2, ama visitor aya khona akuyi nanoma ubani. Kuya abantu abathile abahlungwa. Nabo futhi uma bezongenwa bayascreenwa, bawashiswa izandla, kubagqokiswa izinto ezithile ngoba bayongena endaweni enganabithisiseki kahle. Ungasho uthi amen uma ungenankinga. Uma usungena phakathi niyalimithwa aningeni kanye nonke. Mhlambe ngena bemunye ngena bebabili bayokubuka. Ikhona futhi nepossibility yokuthi lapha eICU awusakhulumi. Ikhona nepossibility yokuthi namehla awasavuleki. Kodwa khona ukuphi? La eICU umuntu oba nawe ubusuku nemini uyedwa uGOD olokhethe ICU. Iba ipain ikudla kanjani? Abangena abantu kuzokubona bonke but mina njengoNkulunkulu I can see. La esibhedlela alikho ithemba lomunye umuntu. Kodwa there is only one hope which is God. Ithemba labantu yena yade wahlatshwa. Uma nawe kumnyama khanya, uma nawe sibanele, uma nawe lina sivunguza zinetha uthi I can see you. Worry not, fear not. Noma ngathiwa amehla ayacinyeziswa uthi kodwa yena I can see you. I'm with you along the way. So njalo umhlabelele uthi in the middle of the night when your heart is broken down, I'll rise and pray. Kunabantu elithi kunevesi elithi mfundisi isandla sika Herod saseluliwe ukuba sihlupha abathile ebandleni. Not bonke abantu. Anganoma uyihlanganisa lento. Mhlawumbe uzodideka kodwa uyizohlangana khona manje. Basukuma abantu bezomela bathi sibonga uNkulunkulu bisiya ungiblessa ngomuntu athi omunye sibonga uNkulunkulu ungiblessa ngomntwana, sibonga uNkulunkulu ngomzomusha, sibonga uNkulunkulu ngomshado. Kube khona abazoqhamuka njengoba kade kwenzeka bechiphiza inyembezi bathi bazalwane sikhulekiseni. Isandla sika Herod seluliwe phezulu kwabantu abathile ukuba sihlupha abathile ebandleni. Lalela-ke uma kukhona abathile abahlushwayo, nina njengebandla niyamthandazela, niyamgona, niyingubo kumzalwane omunye oxakekile nohluphekileyo. Ibandla is not there ukuhlebana nokuxoxelana indaba ezikhathayo, nokuphoxana, nokunayilana, nokunekelana izwi. Ibandla liyifamily. Ifamily inenhloko ubaba omnika ophethe ibandla, kube neassistant umama ophethe ibandla. So akusukuthi uma ngabe wena izinto zikhambela kahle, ibandla ulibukele phansi njengey'ntambo zesicathulo, noma ama-leaders ebandla uwakale ngamehlo njengamanzi ophuthu, zizokunetha. Ngoba bakhona abanye babephethwe excitement baphathi bakhiphe ngaphandle kwesonto. Abanye babona ukuthi bathandaze kwaqulekisa kwazi vele siphathele iBP, abantu usenamandla kunomfundisi avela kwenza khome yise kube sengathi ngaphuma boqhiqhowe. Awumsekhona? Engathi ngasukile nje. Siyelula isandla ukuhlupha abathile ebandleni. Nabo laba abahlushwayo uNkulunkulu lokho emile mntanami ethi I can see you. Noma zikunetha kunjalo, I can see you. Lento is just a tunnel ongena kuyona. Ibancane. Itunnel phakathi iminyama. Uma kwenzekile yakhanya ngabe ikhanyisa ugesi. Itunnel iminyama.
wawubuza uHezekiya wake wathatha isandla sikaNkulunkulu umfundo weHezekiel wakuthatha isandla sikaNkulunkulu samfaka esigodini samathamba kanjani okuthiwa ayomileyo uma wayengene phakathi emgodini lalilodwa ithemba lakho ukubheka phezulu uma ubheka phezulu uqalaza yena ngoba nawe uyaqalaza othi ngibize ngosuku lwehlupheko ngiyakuba nawe angathi uma ngisekhona ungabi serious kakhulu buka nje umfundisi futhi ungaze kodwa serious ufunda iBhayibheli kakhulu ngoba sekule khabuke nje umfundisi ufundele iBhayibheli mina lalela ibandla it's a family Okay. ifamily inama leaders akhona then uma izinto zikhambela kahle usuke usesikhathini sokuthola istrength sokukhuleka ube strong because the moment ukhuleka uyawubhenka umthandazo wakho ubhekela lezi khathi ongakhulekeki ngaso ubhekela lezi yakhathi la ushawa khona isichotho nemvula ubhekela lesi sikhathi la kumakhaza khona ilanga lingabonakali ubhekela lesi sikhathi sobumnyama does not mean ukuthi uma ngabe into zakho zikhambela kahle qhela uliphencele isonto sondela kakhulu uzothatha amandla because umzalwane ufuna fane noma ibuthe towards imali uma usuthandaze kahle khona abantu abadonswa inkazimulo kaNkulunkulu kuwena beze beweak kodwa through umthandazo owushayile uphilisa abaseduze kwakho because iprayer igcwala ama veins omzimba wakho abantu manje ngizwa noma ivoice mail Antoni uyazazi ukuthi inkunzi nenkunzi malaka usazwana nokuthandaza usuvela phana emphethe uhlabe ngedolo kabe inkosi uyangibona omunye uvela athi esuka nje vela uthatha umthandaza awubhale ephepheni awunambeke eduze komphethe athi uma sekufanele olala athi inkosi uyabona yikho lokho nakusasa futhi uthi uyambona inkosi kuseyikho lokho abanye ke bagcina bethi bayathandaza onkunzi malanga bagcine bozele bajumeke kanjalo bedungisile lapha phela komphethe nomphethe swazwaba nezimbobo zamadolo futhi uma lezi lamadolo engangenanga kulezi imbobo ubungezwa nokuthi ubuthandaza vele nalomthandazo ubuthandaza ubungawazi na ukuthi ubhekephi abantu manje khona niyangizwa khona abangakwazi ukuthandaza nabathukayo mhla kufika thina njengabazali nemzini yakuthawu kanti yakwazi ukuthandaza inkunzana le kunjena ke ngihlala inolaka nje emzini yakubo noma ingane nakonkosikazi nabayo abanye abe nolaka umuntu abe nolaka aqale ingane iqala ubona izinto lika baba noma lika mama ume ngaphandle noma kufika abazalwane iyahlala inkunzana le lalela ikhaya funa libe sweet libe mnandi lihleke angazi noma nisakhona libe sweet libe mnandi lenze njani lihleke nathi ke principle enye okay ekulunga ukuthi ngibeke leli bese ngiqhubeka kahle qhubeka ke mntana ubuthi nangu Petro verse 2 wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle ubona imikhumbi emibili imi ngaselwandle yebo abadobi babephumile kuyo behlanza amanethi there was a fisherman there babephumile kodwa by the time behlanza amanethi yes esengene komunye wemikhumbi lalela ke before bahlanza amanethi alithi iBhayibheli they were trying to fish ubusuku bonke but lithi elami they couldn't catch anything kodwa bashikila ubusuku bonke lithi by the time they were defeated sitting on the edge ngoba kuyenzeka ukushikile mntana empilweni ushikile ubusuku bonke uzu ukuthi akuhlangana isikole akuhlangana imisebenzi akuhlangana imendo akuhlangana umsebenzi ukuklina akuhlangana bhobhodliyana kuzokuthatha nenkomo yodwa uyokhulela uyoshayela khona ngale nezingane ayitholakala ziyagula ziyakhwehlela ziyanhlinhla ziyahuda zenza yonke into ubone ukuthi akuhlangani emsebenzini uthi uyafika uyaqala uvela ube nebhadi utshonti aphula akubamba amakhamera uvela uxosha uphela umsebenzi uthi uthola lokhuzana umuntu uthi ufuna ukukhulumisa kanconyana izinto zakho zivele ziphimbe ibhadi ubone ukuthi ngishikile usuku bonke uthi uthola bazokusupport abakuthe bakuzame ngeingubo zokuqoka bavele bafika osikhotheni bayithule kulayini wocingo bayithathe zonke uthi uyazama ubone imali kamashonisi vele ingaphumile nemali yeqolo khokhela umashonisi uvele ubone ukuthi uzokashela kwamashonisi uzokashela kwasani ke manje ngishikile usuku bonke uthi uyaqalaza emumva i-background yakini iyabheda ayikhali gogo ayikhali mkhulu ayikhali mama ayikhali baba wokuzele nabanye abasekho baphelile ushikile ubusuku bonke
uthi uhambe ngobadlala idayisa ababonayo bathi bhethe umva mntanami ungathi wakhwayizana gogo khane freehead wahamba izinto angazenzanga wazi ukuthi uzothatha lezo zinto ngoba wazi kwathuna lakho wazi kwalutho shikile usuku bonke awunikhona nikodwa enkonzweni mina babeshikile usuku bonke they were defeated basebefuna noma ngabe yini okungenzeka because babelambile sebeqoqa amanetha abo laba sebeyawasha the moment babewasha siswane it was a sign ukuthi yaphuza ukuhamba ngoba sebehlulekile bawasha amanetha kwasekwenzakala esengene komunye wemikhumbi ongaSimoni usayangena kuJesu kulomkhumbi kodwa angena kona ungokaSimoni lo Simoni namhlanje wena ngoba phela ngithi lento it's a matter of ukuthi uyizwe bese uNkulunkulu uyamamukela abe kunyawo empilweni yakho lo mkhumbi namhlanje wena wangena kweminye yalemkhumbi igama lakho ngokaSimoni kodwa namhlanje kwabani kodwa sithandaza wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini wathi suka kancane emhlabathini lalela lento ethi emhlabathini khona ivision echaza kahle lento ethi emhlabathini awuthi uqhela kancane shiya lapha awuthi ukuthi leqinti kancane nje iconcordance ichaza kahle lento qhubeka wahlala phansi wabafundisa abantu esemkhunjini iyaphoqa lento ukuthi into zakho uma sizozi unlock funa siqale kahle nawe sikufundise sihlale kahle nawe phansi ukuthi indlela le iyahambeka khona bayihambile khona sibasizile le ndlela ihanjwa sisithatha ihanjwa kanjani ungaqhamuka usuzenza usihleve uzenza usiyazi ileader nomholi ukhonela ukukutshengisa ukuthi kwenziwa kanjani kuyahambeka musukufuna ukuhlakanipha odlula umholi noma uhlakaniphe odlula umuntu okulidayo ngoba uzogcina usuba ilenhlobo esikoleni ethola 6/5 Shuthu musuthola 6/5 usuyinkinga usuhlanipha odlula ngisho umhlolo region ngabe region ngabe second fika uzotha uthobe uzwe imfundiso yakho lalela ngemva kwemfundiso bese yithini kuthe esegcinile ukukhuluma esegcinile ukukhuluma ngoba nabo uma ngigcina namhlanje ukukhuluma ngifuna ukuzwa ukuthi ubani umvule nayo ngoba uyavulelwa awusho kanye nami wenza njani uyavulelwa akufani ngiyena qhubeka wathi kuSimoni qhubekela ekujuleni ngithe namhlanje umyalezo wami uthi udinga nje izwi lo muntu ogcotshiweyo awutshela umakhelwane thana wemakhe ayikhuluma nonke uthuleleni uzosusho wena makhe udinga izwi lo muntu ogcotshiweyo lo muntu kaNkulunkulu ukuze lento yakho yenzeke akanomo yizizwa ntuthini phinda umtshele thani makhe udinga izwi lo muntu wasezulwini ukuze izinto zakho zenzeke wena ungaze ucabanga ukuthi wakhanyelwa inyoni ekhanda noma imfene noma bakufakela unyawo lwenkawu izinto zakho ivalekile kanti udinga izwi lo muntu wasomandla dingiswe wathi maqedwe ukufundisa wathi kuSimoni namhlanje uSimoni nguwe qhubekela ekujuleni nehlisa amanetha enu wona amanetha lawa kade wageza nibambe ufuna yiwo amanetha yiwo isport yiso nabadobi yibo bathi sonisa amanetha phansi shonza amanetha kuphi kodwa usazoqhubeka usebenza wona lo mfula sona le ndawo kade kuyo wona amanetha kodwa njengamanje uthi umuntu wasezulwini shonza amanetha kuphi awu Nkosi yami shonza amanetha phansi uma bengofaka amanetha amagcina la kusho iminza ngizama ukwayisa phansi ngoba izwi lendoda kaNkulunkulu noma lo muntu wasezulwini legcotshiwe linamandla noma ufishi bebengekho lapha kade basekhona
Direction yasezulwini ngabafusha ibalethe baye lapho ngoba uthi ulukho okungenzeke ebantwini kuyenzeka. Udinga izwi lomuntu wasezulwini asho something. Qhubeka. uSimoni waphendula wathi Nkosi sishikile ubusuku bonke. Nathi inkinga esinayo nabazalwane encebo. Abazalwane uma ubatshena into ibambe kuyizwe kahle le ngoba ngeke uyithole ndawo, otherwise izothola ivoicemail. Abazalwane uma ubatshena into uNkulunkulu ayikhulumile abanqena ukuphendula, bakuphendule ngemicabango yabo noma bakuphendule ngengqondo yabo noma bakuphendule ngokoma emotions zabo. Uthi indoda yasezulwini Julisana Manetha wasephansi. Ngathi uthi lona mwana imake Jesu imajesu nyakuzwa nje. Uthatha Manetha siwajulise siwasephansi. Kodwa ngathi wena wazi usishika usuku bonke. Ngiyayizwa inkinga yomuntu. Umuntu uyathanda ukuphendula. Angithi wena uyazazi ukuthi awusebenza. Ngikhabuke mina ngiphethe izulu ngihamba noNkulunkulu ngikutshela ukuthi this year uzosebenza. Abakhosi uma niyakhuluma nje, uma niyakhuluma shushu ngoba uyazi ukudlula khona kwaku right. Mina sengihlala 10 years babakhosi, 10 years. Cabuyadlala wena. Sangahlula futhi obabubani, ngahlula obabubani. Noma mami yangichaza nobani. Sangahluleka babakhosi. Ayikho into esho uyadlala. Sangilinde ukufa. Abantu bayathanda ukuphendula uNkulunkulu bamphendule ngeattitude. Bheka mina mntanami, bheka mina mntanami. Bheka mina yeka lokho enikwenzayo. Bayathanda ukukhuluma ngama emotions abo. Naka mina mntanami usubhekisa isigqoko phala naka mina. Bayathanda abantu ukuphendula uNkulunkulu ngaba emotions abo. Bese uNkulunkulu angabe sakusiza. Lento kaNkulunkulu lento yasezulwini ayifuni uyingabazi. Lento ufuna uyikholwe njengesalukwazi siye empeshenini siyohola impesheni. Uma sike sabona izinto zemali zingakafiki siyaqala siyakweleta. Xosha namazambane nani. Ngoba uthemba ukuthi uzuthembeni ngokukweleta nje. Wathi uhulumeni mhlawumbe ubhalisele impesheni uzokunika imali yakho. Akangabazi futhi. uNkulunkulu ufuna umkhulu kanjalo. Uyabona nje usuku uthatha ikhadi lakho nje emshinini okasasa uneshow ukuthi uRamaphosa uyifake imali yakho. Ngoba ngesikhathi ubhalisele impesheni kwakho uyoyithola njalo. So uyamkholwa uRamaphosa ukuthi imali yakho ifakile noma ngabe una iphone reportayo. Lento ufuna uyikholwe njengomuntu edudulisise futhi ukayimanzi. Usuke nesiqiniseko ukuthi ngempela ukhulelwe. Futhi ayikho into esuke ethi ngikhulele ikati noma ngikhulela umdlwane, usuke neshow ukuthi ngikhulela ingane. Yenziwa yini uNkulunkulu mangabe ekhuluma nina ningamkholwa? Yekani ukuquestiona, nize niquestione abantu bakaNkulunkulu ngoba ezinye izinto zenu ziyolinyazwa ukuquestiona kuze kweqa. Ulingisele isizukulwane sengane namhlanje umutshela ingane uthi msukwenza ukuthi support your statement my daddy because lezi ngane zanamhlanje zihlangene kakhulu ngathi zafunda lezi ibalo kuthiwa trigonometry othi noma i-answer yakho usoyikhiphile kuphinde kuthiwe chaza futhi ukuthi le answer uyithole kanjani. Isona sizukulwane sanamhlanje lesi siphila naso. Futhi angazi ukuthi laba bantu banamhlanje banjana noma uma beyibuka esibukweni baye babona uRehana kodwa isibuko phela siyakhohlisana. Siyakwazi ukwenza noma ungenjalo bese ngathi unjalo kunjengalamafona namhlanje amakhamera. Ikushuthi ifoni umnyama umpisholo njengamntu uvela phala efonini ukhaza umuntu unganyini. Nawe futhi uzuthemba ukuthi ifoni umunyana umuntu uyabuka la. Musa uquestion uNkulunkulu kuze kweqe izinto zakho uzozigeja ngeke uzuyithola bazothi abanye bebonga bona labo uhlezi nabo inkinga yakho uzosala kodwa njengonondeniweni ngoba uquestion izinto kuze kweqe. Musa uquestiona into yasezulwini, musa uquestiona umuntu kaNkulunkulu noma ngabe uhlala ukwenza ke noma ngabe ubukwenza kodwa namhlanje this is your last day kwezimo zakho. Ithi indoda kaNkulunkulu Julisana Manetha wasephansi bathi labaya no God yathi phazana sishikile ubusuku bonke thina wena ngathi uyazi nje baqhubeka. Nkosi sishikile ubusuku bonke. Uyazi ubani isibindi? Asibambanga. Batshela futhi ukuthi asibambanga. In other words lento mina engikhulunyiswa uNkulunkulu ngiyiletha phezu kwakho. Batshela yena ukuthi no thina sibambanga. Wena umuntu asise phansi amanetha usho as if sobamba. Qhubeka. Kepha ngezwi lakho. Nathi ke ngiyithanda namhlanje ngokulethela yona. Kepha ngezwi lakho. Solo kanye nami
Thani kepha ngezwi lakho. Yebo. Ngiyakwehlisa manetha. Ngiyawehlisa manetha. Ya. Sebekwenzile lokho. Ngoba ngiyithanda lezi ngaba ngumsindo. Ngoba doda kaThixo usukhulumile. uNkulunkulu okugibele noNkulunkulu ophezu kwakho noNkulunkulu ohamba naye siyamhlonipha egameni lokuthi usushilo umfundisi sethazani siyawehlisa amanetha. Yebo. Babamba izinhlanzi. Babamba zona inhlanzi abangayitholanga ubusuku bonke. Aze aqhabuka amanetha aze aqashuka amanetha ngoba lalela into zakho zithi thibaliso nje ukuthi udinga ukukholwa izwi lendoda kaNkulunkulu. Kuqala unyaka namhlanje. Kuqala unyaka. Uzoba neproblem. Uzolokhucula kazi lonyaka usiphatheleni. Unyaka ushomelele. Planta endodeni kaNkulunkulu eduze kwakho. Uthi ngoba uNkulunkulu ulethele ubaba la eduze kwami. Kusho ukuthi uyangithanda. Ngiyajabula nje umntanami ukuthi izike zalahleka izinto zahlehla ingenduku zakushaya usubuyile futhi. uNkulunkulu esakulethela indoda kaThixo eduze kwakho. Qinisekisa ukuthi noma ngabe uyibuka uzukhushukelwa iBP noma uyibuka uzuphathwa isayinasi noma uyibuka uzugazi lwakho lungayithandi noma uzufikeka nje noma ubone ngathi awuyithembe kahle ukuthi igcotshiwe. uNkulunkulu kodwa elethela indoda kaNkulunkulu eduze kwakho. Sebenzisa yona ukugibela inyathela izithembiso yephezulu. Ngoba indoda kaNkulunkulu iphethe uNkulunkulu enjalo. Iphethe umphongolo kaNkulunkulu unjalo. Yeka laba abacriticize amabandla, abacriticize inkolo, abacriticize abefundisi, abacriticize zonke. Ngoba nawe uzogcina uzuduma ikhanda njengo-enigma. Sebenzisa indoda kaNkulunkulu umntshontsha isibusiso. Lelethi ikhehla lama-SD kumbilithi yena wayethi la kulala khona befundisa athi before endlule aqala ngena athi ukulala kancane embathe kuyimasuku bese eqala phansi ethi uthatha ugcobo uma kade bedla angena aqedela ukudla kade bekudla ethi untshontsha ugcobo. Ugcobo untshontsha ngeminikelo ulintshontsha ngezenzo noma ngabe imali awunayo udele ngempahla zakho izithanda unikele ufuna ugcobo lwenceku kaNkulunkulu ugibele phezulu kwakho ulintshontshe ngeminikelo umune eminikelo ukhulume noNkulunkulu. Uqala unyaka nje njalo uma uqala unyaka amabandla amaningi ayafasta ayathandaza. Kodwa khona lesikrithi ongayaziki. Okufuna uthi uma ngabe usuflophe kakhulu into zakho zingakhanyi. Uthi njengoba aqala unyaka nje kanje uye uNkulunkulu uphethe imbewu yakho nesandla. Uthi Nkosi nayi le mbewu. Into zama ikaze kulunga. Ngicela ukukholwa. Indoda kaNkulunkulu ishumayela namhlanje ngizwe kahle. Ukuthi silinyazwa ukungakholwa. Ngicela ukukholwa. Kulonyaka ngiyawudinga nomshado. Ngoba phela hayi ngoba no brothers wena bengakuboni bayakubona ukubashayela ikhanda keqhoqazayo. Abanye abavulela bangena endlini yakho babuye babone ukuthi ulinuku. Babonda uma ngasiwelela inuku leli ngizolenze njani. Omunye uhlulwa ngisho nawe uphela. Omunye lento yakho yokuvela gedeza indaba engafake ebhodisi nasekuseni usegedeza noma kelwane ugijima namagawuni emgaqweni. Abuka umfana athi la ngiyofika ngingakanani le. Phela isayidi lina nilahla ngento encane nidlisa ithini ngento encane. Lokhu ugedeza kwakho uze weqe nje umfana uyatafile hey kanti ikhulunywa kanjena noma ngathola amandla kodwa akayho kanjena. Abanye baphakeme umuntu engenalutho. Uninzi abantu abadakotshana bafika ethaveni ngathi ngiphuza i-flying fish kanti udle ingudu nejudu. Ezinye izinto zenza wena ulahla amasayidi ngento engenasidingo. Musa ukulahla isayidi. Practice. Ukupractice step uthandaza. Inkosi ngiyabonga umyeni wami uyeza. Ngiyabonga umyeni wami. Ukundlule uyokwenza iwindow shopping lapho kunengubo zomshado khona. Uyibambe babuza osisi ulungisela ukushada. Hayi, ulungisela ukushada. Ushada lesi hayi soon. Uke nje ubuka Nkosi ngiyabonga uyeza. Uzokwenza lento kushase ngathi indoda uyithanda nje kahle. Uyokuzama ukuchitha into engena style lengahlolwe nodokotela. Khona abantu abathandaza ethi babe nezimoto. Usabhiza usaqhizela mina umndlu emgaqweni. uNkulunkulu uzokunika kanjani imoto? Ngoba uzothi usuku uthi awuye esontweni ngesonto uyowasha imoto bomsomluku uyangena.
khona amalungu abengenalutho behlala emqashweni nje engathi ungahlala emqashweni uma usidume kuzoyophela uJehova ngoba namhla waba nomusa siyongena sihamba ngamadolo kwakho khona amalungu abengenayo i-payslip ngoba mhlawumbe abane-payslip bayakwayisandla befundisa home ayikho into enyakisa njengengane zelo ithi umfana noma intombazane uzwe ingane ithi ngiyabonga ekhaya ngiyabonga ekhaya udoti loyo ayikho into kuthiwa ngiyabonga ekhaya ekhaya kini uyabonga kuncane futhi nakho ukubonga ukuthi nangizala nangilethe emhlabeni nangikhulisa nanginabuyelisa ngiya-appreciate ayithi ngiyomdla ungamondla kanjani umuntu omdala kunakade ondloba nona ungakafela akufanele ukhuluma udoti uthi ngiyondla ekhaya ngiyabonga kodwa bayangeyisa ngiyabonga you just appreciate kufana noma uzonikela endlini kaNkulunkulu you just appreciate and uthatha imbewu uyifaka phansi uhlamvu lombili ufaka phansi lubona lukhipha isikhwebe esiphethe inhlamvu eziza-100 zombili you just appreciate so yakelani-ke nini ukuthi kwesinye isikhathi nifuna ukuphakama noma isidingo senu thana inkosi ngisize kuphela ukuphakama ukumbona umuntu lo uchiza nje ukuthi sachiza umuntu yakhe umuntu kuba wake waba muhle kwake uba njani suthi asiyobhupha awusanibona lo